Remember this, bazalwane, 2000 years ago, uJesu usasifele. Ngoba nisibona siphila, sasiphila emseni kaNkulunkulu. We are alive, we are living because Jesus Christ died for us. 2000 years ago, the man Christ Jesus, hallelujah, bazalwane, was crucified, was beaten for our sins. To Apostle Paul, it is no longer I who live, but it's Christ that live unto me. To Paul, it accept mina, but the pill Christ kimi. We are not making any show. Hallelujah. Asenzi nje amazwi esikhombisa enziwa zonke izindawo. We are not in competition. Asicompete nabantu. Nabazowasha ba compete. Because uJesu esesiphamba kwenu. Washo nje kuba kanye. Washoline kwaba kanye. Washelinye kwaba kanye. Washelinye kwaba kanye. Azaphelela u7 daily times. Mapantaka pakatakata. Lima 7 topokotokotos. Lima simpante. Lika popopopo. Lima kapondo kopopopo. Lima kapaya. Shandekata. Lima sumpanta. Lika kampanta. Lika popopopo. Bangwele Jesu angafika namhlanje. Njengoba sila uJesu angafika, isizathu esihlangane la mamukhize sothi nomunye umande sekuphela amande thola amanje amashi sothi bakhona ade ngeke khona mamsa sothi umande uzamande phela thola amanje amashi uzamande phela thola amanje amashi. Skokane phrase. Skokane nokukhumbuzana. Sizothi mabusayiyeka lento. Baba la. Sizothi mabusayiyeka sayiduze phambili. Forever, forever. Ushama kabana. Forever, forever. Ushama sinabiyuma, sinabushisa. Kodwa saphambili. Siyalakho iminyaka engabalwa khona. Siyalakho isikhathi esingasibali. Siyawi-eternity siyaphila ngaphakathi. Wabazalwane, ukumshuzwana silana. Wabazalwane, sesiyahamba makabata. Yena bashamane lebesiyana. Libasiyana liyahanda liyahonda. The purpose of Passover. I can't celebrate
Even Jesus himself, what celebrator bishop? Babe celebrator. Isandla sikaNkulunkulu esabakhipha eGibhithe. Sibayisa to the promised land. eKhanani. Njalo wahlangana imndeni. Ihlangana ikhumbuzana. Generation to generation and generation. Isizukulwane ngesizukulwane. Uthi wengane. Khona into ayenzeka. Oh Shamaya. Wabafika. Amdala nezinsuku. Oyakhona sobakhona. Ogosha. Ogibela amafrata nengona. Okazula wajongela asana. Wabafika. Bawasonde hlane ngezagwaqo. Sake salamba. Sanikezwe imana sahle. Sake somela amanzi ingane. Washayidwa lutho lakhiqiza amanzi. Inhlangano wonke aphuza. Wayingane zabukhona. Aphuza inhlangano. Kutshela ingane engamazi uNkulunkulu. Akhula amakhehla amadala bishop endala. Kuzabe ingane ezintsha sizibe endala. Sikhule kuze kube endala. Betshelwa ngaloNkulunkulu. Wengane zami. Same Jesus. Nawo bako celebrate iphasi njengabantu bonke. Bahlala nendoda esegule for 38 years. Lekristo. Yakumule philisi indoda esabathu hlala kuhamba. Kwakungumkhosi wephasini. Webangcwele. Sasicelebrate omzima kakhulu manje. Manje uya celebrate uJesu akwenza. Lokuthi uJesu wasifela. And uJesu wavuka after 3 days. uJesu ungakwesunene sikaNkulunkulu. Sothi wengane wabazalwane kuyenzeka amandla phele kodwa bekezelelani lesimlandelayo wabaphelelwa amandla ephela imfimbo kodwa wabekezela eyaphambili ephethe isiphambano wakwabuza ubuhlungu wabekezela ephela phambili Isaiah, umuntu omkhulu owakhethwa ngabantu warejectwa kodwa wabekezela. Ngeke uzobehambe uhambo lensindiso uma ukubekezela ungenakho. Yanisiza mahala. Lana siyanathelana. Siyahlubuka. Siyalimazana. Kodwa sibhekisha abasilimazana. Sibheka yena. Umqalisi kapakatha. Nomphelelisi wokholo lwethu. Sizosinto namazi siluma. Sinjanga laba abantu abakhuluma kambi ngoNkulunkulu nangoMoses. Ibandla linjalo manje. Angiphinde bazalwane ngiphinde ngithi ibandla linjengalabo abazalwane abakhuluma kabi ngoMoses nangoNkulunkulu. uNkulunkulu wadedela inyoka ukuba sibahle sibabahle. Khala uMoses. Bobona bakhala uMoses. Moses wanga uNkulunkulu wangasho basenze inyoka. Balona inyoka nawe wenza inyoka. Hayi ngisho ulunywe inyoka wathi wayenze inyoka. Kuzo inyoka ibe nenyoka. Kodwa lekwake inyoka yethusi. Inyoka yethusi represent Jesus. Wathi bakwenze ulunywe inyoka. Bese ubheka inyoka ekulumile. Uzofela lapho. Ngiphindele futhi. Uma ulunywe inyoka usiyakhohle ukuthi isambululo noma isixazululo sikhona to the cross ubheka inyoka ekulumile
uzofela lapho. Bangake sinabo abalunywe inyongo kuyimanje basabheka amanxeba. Umbona nje wangilimaza wangithuka. Usabheka inxeba ubona nginje ngeke ngashonelwa wangafika kwami. Ungibona nje seke ngagulelwa wangafika umfundisi. Kwesi sixazululo shawe inyongo angabheki inyongo kodwa bheka inyoka yethusi. Inyoka yethusi represent Jesus. Noma elubekile kodwa bebe uJesu uzophila. Shumeza nawe amashami akathi ongizwa nje ngicabanga emsebenzini uyangena nokushift thathi ulovile. Okay, uma kwenzeka ulunywa ungabheki la ulunywe khona, bheka uJesu. Ngoba kuchaza ukukhona ngeke ungalunywa, uzolunywa kodwa ungabheki la kuba kuluma ubheka uJesu. Bazalwane singisize noma basemarashani, it's not about a man, it's not about this man, it's not about the ligama, it's not about the ligama, it's about Jesus. Igama indawo lasiqoqana yakho uzungaduki. Wazeke na ukuthi le umbrella unekhaya kodwa le ayisizi umuntu ayifake isibuni. Once wabamba le ungenzeka noma khona inkonzo enkulu ekhona next door ungayi ukuthi hayi phela mina ngisenwa yini laphi iluthela ngilapha mina ngwasemarashant. Washu Jesu siyohlangana ekhaya. Asinindo hlangana eGalile. Webaza sebahlangana eGalile wesho umoya engcwele. Kade bahlangana asahlangana eGalile noma ikuphi la hlangene khona azilomhlangene. Alandawo uthi sihlangana ePoint Town, alandawo uthi sihlangana eFraser, alandawo sihlangana khona, alandawo sihlangana eSunshine, alandawo azilomhlangene oshaka. Uma sihlangene ngaya bahlangene ngayo. Yasiyenza qoqo kanje kanti izoqoqa imali. Kubizo JJ. Bochana Chuchuli. No JT show imali. Kanti bahlangene kuzoqoqa imali. Bahlangene noJesu. Bahlangene ngegama laJesu. Nawu uzuthabeke bengisefase bekuthiwa hayisigoqa kakhulu. Ibranch ethi lihlulile ngemali. Behlangene ngemali. Yabona la, I promise you. Hlangene ngoJesu. La akekho ufike egule zo. Ngisho noma kuthugula kwelikamuzi uzophila. Ngoba into ephuma iyaphilisa. Yazi ubona into ephilisa iba nama challenges. Into right ya challenge. Into right ya challenge. Into right ya challenge. Challenge abantu abakholwa abangakholwa abasebenza umsebenzi bathi into ephila ya challenge. Nawe uyabona nje ngisho usemshadweni bekumnandi noma ngizobe nje sina 12 years emshadweni bekumnandi ngiqamba mama. Khona la ngicabanga khona ukuthatha isitimi ngimshaye ngaso. Khona la ngicabanga khona ukuthatha igqomo angishaye ngecox. Kodwa bekezele nje. La yabekezelwa la. Ihlezi kumnandi la. Kodwa siyathandana. Ngoba uyacabanga ngifaka icox, ngicabanga ngifaka isitimi, but we love each other. Esontweni kunjalo. Esontweni akukho abantu abaperfect. Imistake ingaba khona uma sohlangana ngathi angabi khona yena. Haleluya. Sizelele bazala sizokhumbuzana ngezinto uJesu azenza. Ngicela ukusho lamazwi lawo. Mhlawumbe ngizoshiza into ezo7. Ngicela uyibambe. Usibambe ngizisho nje. Haleluya. Nalifundi before show unawashe verse ngisho. Ngisho ku7 kunjalo futhi ngibhale phansi.
bese ngiyababiza labazalwane bazosho amazwi ufuna lamazwi bebewasho akuphilise kungabi into eshiwoyo nje ngajabula njani ngifuna uFacebook usho umuntu babethu uvinquma bethi izwi lesi5 ivele inkonzo yaphela wavela wafika umnikazi wenkonzo ngezwi lesi5 ngathi ayibakholwa ngemibandla nangaqhubeka ukuthi bese qhubeka kanjani ngoba umnikazi webandla ufile ngesikhathi sesi5 savala sakoduka vele abantu abazwesikhumbisa bawathi wayesho uNkulunkulu sathanda sakoduka ufike ngesikhathi kanjani sesi5 kodwa masamba ngeprogram noma uNkulunkulu angagcwala kangane ni5 series ngabe siyabhuda so sheshisa silinde unumber 6 ngoba ingqondo siyiprogramini ubishop angakhuluma ngo10 minutes oqala wakhe noma 7 minutes ivele iconcept sizabambana kodwa bani bazala leconcept ophethe ucheck awuletha social letha le chicken uNkulunkulu uqedile isifunani ngoba umnikazi wenkonzo usevela nje bazalwane wafika. Hallelujah. Number 1 ngiyacela ningilalele ke bazalwane kulo 5 minutes kwami. Ningenze njani bazalwane? Ningilalele. Number 1 indaba yami babishop iservice lika Matthew 26. Hallelujah. Wena oneBhayibheli ekhanda noma ekhaya noma odiphethe lapho. Iki Matthew bani bazalwane 26 verse number 36 wakhona lithi iGethsemane. Hallelujah. Number 1, iGethsemane, it's a place of prayer. It's a mountain olive. Ila khona uJesu wayoshuka khona. Wayokhanywa khona. Ekhanyelwa mina nawe. Ngiyezwakala abantu we. eGethsemane ila uJesu aya khona eyothandaza. Ehamba nabafundi bakhe abawu12. Ngiyezwakala bazalwane. Uma ehamba ne12 yakhe washiya i9 wasondeza i3 waya nayo endaweni engangophosa itshe aqale kanjalo bishop wayi distance kwabanye bewu12 but wathatha i3 washiya i9 le9 wahlala la lithandaze linde ngoba ihola sesethusi kuthiwa wathandaza ijukujuku zegazi ijukujuku zazaphenduka ini bazalwane ijukujuku zegazi ujuluka phenduka igazi. iGethsemane it's a mountain olive ila khona uJesu akhanywa khona ngoba emthandazweni mashandi lasikhanywa khona. Bishop emthandazweni lasenziwa njani bazalwane ila ukhanywa khona bazalwane buza bonke abakhaza akulula ukuthandaza akulula nangizwa bazalwane kunjani akulula ukuthandaza. It's need dedication, submission, commitment. Awukwazi ukuthandaza if you are not committed. Ufana njalo ngo12 number 1 number 2 hayi ngeke kwenze njalo ngeke ufuna umuntu oyinikele ungayinikeli ngeke kunzima kakhulu. So lithi iBhayibheli uJesu wathandaza ijukujuku zakhe zaze zaphenduka ini bazalwane igazi. Ila uJesu akhala khona wathi Nkosi kuba ke ngokwami ngabe ngesitsha suke. uJesu uNkulunkulu wake wafisa wakusaba isaba kuyofa but uJesu wathi Nkosi angenze intando yami kodwa wenze ini intando yakho. Lithi umeqhubeka wafika abafundi bakhe belele wabavusa wathi bengelinde at least an hour, 1 hour. So it means in minimum yokuthandaza it's an hour. Ama usasandazi hour ufestile. Abuja ufinish aweni vele uhleke ukuthi something phambili. Vele uhleke.
ukuthi bengenilinde at least i-hour. Aphinde futhi uJesu wawuthandaza. Uma efika futhi abene wazowasho kathathu. Hallelujah. Maqeda lapho bishop wafika uJudas Iscariot omunye wabafundi bakhe kade hamba naye. uJesu wadayisa omunye wabafundi bakhe. Wamqabula ehlathini. Hayi ukuthi ngiyajoka ingane zami ngithe umsebenzi wephasi ukuthi ngikhumbuze ukuthi kwenzakalani. Ngiyanikhumbuza ukuthi uJesu wadayiswa ngesiqabulo. uJesu wadayiswa ngokhisi. Wadayiswa la ehlathini edayiswa umuntu othengiwe. Sishazi ngo3 wathengelwa ukudayisa uJesu. Ngamazi khona labangathengi, khona labakwazi ukuthenga isitha ukuze baqede impilo yabo. Awukwazi ukuthi ungalandela uJesu uthi kuzoba ku-freeway. Khona nabathenga uSathane ukuzoqeda. uSathane uyakwazi ukubathenga nabantu abazoqeda nangebandla. Bathenga omunye angafika sindiswa nje akafuni uJesu uze kuzoxova esonto. Nishaya izandla nijabule nikikize nishaya isikokelo kanti kufika isatanist into ezoqhatha. Into ethi mina ngihamba nalo eneqoqolayo in the church. Nijabule nithi wayinikele awukusema kunomama oyinikele kanti kufika isatanist iqo. Uzoxova. uJesu waxova umfundi wakhe ahambe naye. Bonke umuntu osubiziwe they were tested. Bishop usemdala manje wena ngempela ngathi yes. Kuhamba nonkulunkulu kuyenzeka bakujikela awukwazi umuntu majikela. Ngeke test lo. Futhi kwenza izinto wenzela abantu kwenze ngenhliziyo enhle. Ungathi ngoba sengamthengela imoto uyohlezeka uyokujikela. Ngoba sikhona spirit sikaJudas Iscariot. Wajikela uJesu yazi ukuba he was God. uJohn chapter 1 verse 1 ithi eqaleni wayekhona ulizwe uNkulunkulu, ulizwe uNkulunkulu konke kwavela ngaye, ngale kwakhe kuvela ngalutho konke kwavela. Uma uNkulunkulu akajikelwa umuntu ahamba naye ahlala naye, who are you? Ithi bazalwane siyafunda. Nisho kami nafunda bazalwane. Niyafunda bazalwane. Ukuthi ngendlela yokukhona kukhona nokujikela. Awuthandwe bonke abantu awusiyona imali. Hallelujah. Lithi futhi iBhayibheli kwakusiko lakhona lokuthi if umuntu ekubingelela uyaqabula ehlathini. Usiko iculture yabo lokuthi kuqatshulwa la ehlathini umuntu bekubingela. So wayazi ukuthi bengimqabula ngiyaza nako ba usiko lakhona. Yazi ubona ngathi uNkulunkulu ukhona empilweni yakho. Uzawujela umuntu adune show ukuthi akusoza ukujikela. Wakubhekbayitha wakuhleba. Ila yobona khona ukuthi uNkulunkulu is alive. Okwamanje ubona ukuthi usajela umuntu ongakhona umthakathi. Vele kufanele ujikele umthakathi wavela khona. Ujikelwa amathumba akho bayini. Amathumba akho umuntu omzele. Ade ukhule naye wamkhulisa wamenza yonke into. Ahamba evasi sibebuye evasiti. Avela thothi intombi yakhe ahamba ohlala naye emhlanga. Ngaphela unyaka engafiki kwakho. Uzohaya kusiyama lafundisa angakunaka ungelombe kaJudas Iscariot. Hallelujah. Ngiyasiza nina nonke nikuma leadership uqala ngani. Nonke nik leadership expects that. Ungathi hayi God forbid you come across it. Ngeke jikela. It's part of life. So chaza ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Futhi chaza ukuthi uyakude. Ukusuke kwakhe. Besuka lapho egethe manje kuthiwa wathatha uJesu umethatha uBishop akahambi ngaflashawa. Akunyiswa ngempama ugaxa unyawo ucabanga kusho uNkulunkulu eshawa ngonyawo. Eshawa ngempama. Khandwa naye. Kuya naye kuloba bethiwa uAnas. uAnas omunye he was a former priest. Noma was a former high priest. UKephas father-in-law.
Ngiyangizwa mzalwane. U-Anasi lo umuntu ongumpristi ke eBhayibhelini sibo behlonishwa kumpristi. Bathu high priest akushiwo umuntu onomali. Behlonishwa njengoRamaphosa. Behlonishwa njengekhansela. Ngiyababona abafundisi into engahlonishwa. Abantu umfundisi uhlonishwa bese nemali eningi, yabo? Noma enemoto eziningi. Yabo, noma enumuzi omkhulu bese yasho. Buso umfundisi ongelana uthi haya uhlonishwa nje bayakuzama nje hayi. Hayi, ungathi nje uyifakile evele ngeke uthi umuntu kaNkulunkulu hayi abantu ayibathusa kodwa. Bazokubuza ngela ukuthi ngokuthi uNkulunkulu uthanda zakho ngelimi, usuthandazile ke iphi imali? Sengizwe la bashanda lapha emva kwalokho then what uzoshada ngani? Uzofuna ukushada uzothi la bashanda qhamuka imali. Yazi bangahlonipha umuntu osebenza kumasipala debulu ngokune income. Ngisho sonke lithiwa yesele ngoba usebenza kumasipala one income. Wena unelimi kodwa unamali. Baba isandla bonke ababiziwe. Khuluma naye. Bubiziwe nje bisho wena impela uthi ungathi uzohlonishwa. Ungathi uzohlonishwa ngokuthandaza. Abasatshiso ukuthandaza leza wenza ukuthandaza. Ngashebe ngiyathandaza amasanda athandaza. Futhi ungathi bazohlonipha bazokusaba ukuthi uyajuluka. Ngoba sikhapha nenyoka. Ngiyiboza lo nominhlaba. Ngathathola inhlaba lo iningi inyongo abasatshiswa. Ngisho ukuthanda umuntu uthi shaba abathusa abantu lethusa abantu ubona idimoni lamba ungalisho ngisho uboni. Uthi egameni kaJesu athi ungathi usebenza ukuthi idimoni linaphuma bazalwane uthe nje in the name of Jesus alisabu yasabu uNkulunkulu kuwe. Ungasatshiswa yimi bengithandaza ngiyajula ngakhiwe kanjani. Ngi-active. Uma ke ngihamba bengishandisha ifoni. Indawo ukuthi incane. Ngi-active. Kodwa lonke abantu bayasabisa. Abantu bathi bafuna ukuthi bese ungikhulekelile umsebenzi ngiyawuthola yini. Uma usungithandazelile idemoni mengade ngalala ebusuku ngihlushwa spiritual husband iyahamba ngilo demoni na. Noma uthi usujulukile ebusuku iphindi ifike spiritual husband umoya okulalayo bomuntu wesifazane ifike indoda. Bowesilisa try spiritual wife. Ulale nedemoni lesifazane ulele. So into ethusa abantu ngawo ukuthi uma kuthandaza wena leyo mademoni ahamba. Hayi ukuthi umemezile. Abathuso ukumemeza. Bathuso ukuhamba kwedemoni then they respect. Abathuso namasudi noma wagqoka zabo 50. Abathuso. Abananda. Noma drive imoto enhle kodwa ubanda qha abananda. Bafuna ukubona into yakho. Mwathi uthanga abathakathi bayashona yini makuthandaza bahamba. Manje ngasebenzi ngani ngiyavuleka umthandazo usebenza wami. Uma bathi une stress uma ngikhulume nawe siyahamba ne stress ngoba i stress is spirit. Siyahamba uthi baba ngiqede ngakhuluma nobaba nje. Basho noma shaka sibabazi ngithe bengiqeda ukukhuluma nawe ngavele ngaba right. Bekhona into ethe becile wakhuluma ngezwe ukuthi hayi yazi right ngisho ngihlukumeze ngathi ngangihlupha kakhulu ba nama stebis okungisa phezulu. Ngiyangizwa ngiyafundisa abazalwane. Hallelujah. Bamisa ku-Ananias a high priest. Wafika wamcheka umuntu ohlonishwa wathi hayi animdluliseleni kuKefas okuyena osephethe vele intamba sayiphethe. Hallelujah. Bamisa kuKefas nama-son 100. uKefas umpristi owena wayephethe owayehlonishwa. Uqala bese ama-son 100 which was a group enjenge-fraternary ngisho. But laba yenziwa abantu abawu-72 elders, abantu aba-educated, abafundi abagcwele uThixo, abasayitshwayo to the community, abafundisi abakhulu abanebhambane enkulu etshebe imali. No Apostle Paul omunye we-group yama-100 ila kwabulawa khona uStefan wasethatha ingubo zikaStefan zazophoswa Paul
So abantu abakwi authority, abantu abasemagunyeni. Wathatha uJesu walethwa kubo. Uma befika kuye bezomhlawula bazathi uJesu was a lamb without blemish. Kwafanele abe yimvu engenacala. Kwa-Israyeli singensiza kwangahlatshwa noma yiphi imvu. Kwakufuneka imvu bishop endala yokuqala kodwa engaphukile, engalimele, engenalutho. Ngoba once yaphuka awunikeli ngento ephukile. Fanele isacrifice kube into eperfect. La checkwa ilembu. Noma kuthiwa izinyane levu. La check ukuthi alinasilonda. Ngeke ethathe linesilonda. Ngethathe ephukile, ngethathe elimele. La licheckwa manje umpriest enze ngalo isacrifice. Enze ngalo umnikelo ukuthi uma kwenzeka kukhona isono senzile sisuke. Ngiyafundisa bazana kwangathathi noma yini ngokuthatha ongeke nje uvulethe into equgayo nje ukubothe lapha nani le equgayo usuletha lona usho kumpriest ngale nomuntu wesifazane ngicela ungivulekele bese yangena indeholo wazovela shone lapho endaweni engcwele noma ulethi into ephuma. So uJesu was that lamb. Ngoba nje uJesu eyiswa kuAnas, eyiswa kuKefas, eyiswa this group of 72 uzokhe ukuthi akanasici yini ingaphala siphoza sithi wayengenasono wenze isono ngenxa yami nawe ingoba wacheck ukuthi akanasici akanasilonda akanalutho perfect. uJesu akutholakalanga ngisho enga uJesu akufani nami ngisho ingathi uzame mina ungathola into eningi ngathi uzame ngabe I'm short tempered nje uyashesha uthasi woqalisa ngithole ngane number 1 ubhale phansi umfundisi uzopha short tempered number 1. Number 2, abeze number 2 abeze. Number 3, behleka buyatasu. Number 3, behleka buyatasu. Number 4, yo, ayibase nothando libaningi kakhulu, correct. Yo, mesenikele kakhulu, correct. Yo, umesenaka, ngazi ukuthi ngihlele ngengelosi, correct. Yo, umesediniwe, ngathi ubhalisa bobum correct. No. Ngeke ngithole ngiperfect noma ngizama. Ngeke ngithole perfect. Futhi akekho umfundisi omthole perfect. Ngeke umuntu operfect umuntu okude naye. So lethu ze umuntu khona isitho zosithola. Ngoba umuntu operfect munye is Jesus Christ. If nje usondela ebandleni ethi ngifuna ibandla perfect alikho. Omunye ugude mhlambe ngebandla abagude kuphule abaphuli bashayi babakhulu umfundisi wala ngendlela akhula ngayo it's a place to be. Kodwa lalo amadimoni ufele kuyadaba kuyaphuza. Engasebenzi umuntu onke ngiyafa nje uyidakamizwa kodwa ngikhona. Khona la kodwa ekhona. Ngoba uyacula phela akekho perfect. Omunye tuthena kunzima uright ngemali. Imali unemali. Ishingane zanje libanje uyise esikoleni. Bethatha isema college isema varsity uperfect ngesemalini. Kodwa idimoni akakwazi ukukhipha. Hallelujah. Futhi akakuboni umuntu idimoni ngihlala namadimoni. Did you know awuthi ngitshela nomfundisi makamfundisi ikhethi. La ebandleni sesibe khona more than 10 years akaze kushona. Asikaze sizwabe umuntu le manje ngisemakashaya. Ungayicala ukuthi akusumlimo lo. Akusiwona nhlobo. Akusiwona nhlobo. Asikaze sambe umngcwabo womuntu esikhonza naye. Angisho kushonwe kimi, ngisho kushone wena. Uze kuthiwa nje bazalwane la ngeke segame ngekho. Usibulu wade shabela kakhulu. Bazalwane ushonile. Basifaka 500 200 sokushona. Akaze kushona. Akusona umlimo, it's a grace, umusa. uNkulunkulu uyanivikela, uyanithanda, uyaphula, siyathandaza, uphebeza njalo. Amen. Lokhu kodwa you can celebrate God ngalokho. Ungazi ungaselebrate futhi noma bengabuye baxabane bengaboni ngesolini nomfazi wakhe kodwa abadivorce futhi akazi ukuyalala ngalokuyalaleni balala ndawonye njalo angazi sina sengala kusofaka manje hayi noma ngathasuka bese ngibuya ngo1 ngena phansi kwengubo sonke lethu zomfazi sibabu sisula tusasuke ayisem right wena ayinami right ngime zetsheni right Lokho kukodwa it's a blessing. Abanye baxabana kuthiwa sebehleli kwi-separation.
ungayicelebrate baba ngiyabonga futhi uma sa divorce neza ngingane divorce umuntu divorce asinawo njengoba singenawo nokufa futhi nento zena zifuma khona into zake ngafika usuke sakwakhe kada sheka nawe la sithi uthi ubalo udumisa nje ubuhle lo wethu ngathi sawo uphimba kanjena ebandleni sakuye lo nzima kanjena from where wethu lebheka lo usho lo muntu kusamkhoda noma ngikuza babekeza bazokwenza njani abantu babakhe kodwa manje useshaya ukuthi bathi sikhalo sibuthi ngishigoma kukhona abangamngena kahle usekwazi ukuthula aphinda aqale phansi abalanda athi ngithi he thatha kushe thatha basize abazali bafika lethu kuze sizwe wathola iplatform lokuphende sabothi kanti uNkulunkulu angithi mina noma ngibheke ngangigcoba bathi bengiproud it ngasho mase bandle asona ijoyous asimfuna umuntu okhula ongathandazi ngoba ukwazi bakhona idemoni so khonza namademoni if ukhonza nami you must be powerful in prayer and powerful in worship asukungakwazi ukuthanda sithi ukubuyela eceleni ufunde ngoba ngekuze ukwazi bakhona isatha lesifokwazi ukulisa ushintshe ngishiculo ufaka bo uthi aqala iculo futhi ngiyayeka le culo leli ngathi singesithandazeli bazalwane kunezwe lithi usifake imthandazo bakho ufuna ukugqobhoza bese yesagqobhoza usiyaqala ushenya into phezulu glory hallelujah hallelujah glory hallelujah hallelujah glory Say neighbor. Just say neighbor. Yabo ngokwazi ukuthi bamphustula akekho perfect. Kodwa uNkulunkulu okuye uyena he was perfect. His name is Jesus Christ. Kuthiwa ke bathi laba uKefas Bishop nama sanhandi this group of 72 bemcheck abatholanga lutho. Kuphela into abakubuza bathi ngempela ayu Messiah yini? What yes, who Messiah? Igama ethi Messiah means anointed. Yilo wayilindo Israel. Isono sabo kuthiwa umpriest omkhulu wavela wadabula lento. Wathatha ingubo zakhe. Was kept. What you blasphemer? Yilo blasphemer. Beshambanaza. He's blaspheming. Uyashambanaza usho into engasona uzibiza ngoMessiah, uzibiza ukuthi he is the son of God. God vele he was the son of God. Ilona icala abantu basebenzi angithi ajona lecala but abakwazi ukubeka icala. Ngalokho. Amen. Sebeletha abantu abamore than 3 befakaza ngayo. Baqede lapho ashawo ngempama phambi kwabaKristu. Wathula wangasho lutho ethi ngikusize umsebenzi welembu not to cry imbuzi yakhala but a lamb yini le Yesu imvu noma isikapu noma imvu abazalwane uza bonke abantu abazulusa imvu ayikhali lishiyo hlatshwa ayikhali imbuzi kanti phala me sometimes thina bazalwane asike siba malembu noma kukhona ebuhlungu bishop kubekeza uNkulunkulu yathi bishop awuthi ngikusize ngoba ubaba wami omdala nawe futhi ngiyajabula esonethi ngilobaba ongabonga ngawe nje ngiyakwazi ukuthi ngilobaba omdala ebandleni futhi anginayo ingane engambishona ngala nawe sendomuntu omdala besuka la uyesu straight ngesabe dlala sengiyokhonza kaSimanga yebo umzokungichasulile sengiyokhonza kabiyela ngisho nje umuntu omdala makusho usethi aswela kakhulu angavela hlala ekhaya sengikujisa kubi makusho sekungesi mhlawumbe siyabo ukuthi uzobulala amantombazane awaqedi God forbid uyawashintsha sengabantu bazane engasabengezileyo sengilejisa kodwa ngingazashintsha imali ngoba usemdala
Haleluya. Ngiyangizwa bazalwane. Asikwele. Kuthiwa babona laba le group ama-700 noKefas asikwazi ukumjaja. Yazi Bishop Mathini kwathiwa ngcono simise kuPilato. Because phela bona baba amaJuda laba. Bayazi umJuda akwazi ukujaja umuntu futhi abekho kwi-authority babafundisi. Abekho kwi-government. Namanje umuntu okuyena ujaja kaDolo manje i-ANC. Noma ingakhona i-MK ne-EFF. Kodwa babusa uyimbazalwane i-ANC. So yona esasho into bisiyenzeke ngoba kuyipower. So nana umuntu oyipower kwakuPilato ama-Romans law. Ngiyabizwa la bamiseke ngoba lithi babe bafika kuPilato ambuza thina wayiphendula wathi ngempela kuyiqinisa impela ukuthi wena uyinkosi yamaJuda wathi sure for sure uyinkosi yamaJuda impela ngiyona inkosi. uJesu azangayifihle kuPilato umuntu ongakholwa asho ngiyangizwa wathi yes uye. Amen. uPilato wabuza imibuzo eminingi wangabona lutho cabanga ngisho abantu abangakholwa bangabona lutho kuJesu futhi. Amen. But because of the pressure yabantu esixuku abantu yabo wathi isixuku sikhuluma kakhulu mhlawumbe usekaze ngigcine ngasavotela yabo ngenza ngigcine ngasavotela kugovernment kufanele ugovernment ngenza ngigcine ivoting ngasayithola lithi wathi akathathwe ayiswe kuHerod. Number 5. Amen. Ngale kuGethsemane Ananias Caiaphas and 700 sekuPilato from Pilato sekuHerod. Lithi uHerod wavele wasangana nje wathi ungenzela umlilo. Ngizothi ishosha siyasukuma. Ngizothi abantu abangaboni bavula abantu. Awenze noma yini nje isimanga. Noma ungavula wenze kube khona ikhekhe ngili. Jesu wathi amsanga uJesu wavula ethulela wathi uHerod amsanga Susani lento. Lo Herod wangalibona icala. uHerod bazalwane ilo wephethe eGalile. Wephethe amakholo. Nathi sinabo ofana. Sasinawo uTutu. Sinawo namanje abantu igroup yama-friends abaphatha abazalwane namabandla. Ngisho bona bangathola lutho kuJesu. Yabona ngempela le mvule ayithola lutho. Yasuswa umliso kaHerod wayibuyisa kuPilato. uPilato wabona ipressure. Sasiyathandaza. Sengizobabiza anytime. uPilato engaboni lutho. Imnande. uPilato engaboni lutho wazama ukusiza uJesu. Ngoba akekho umuntu ongasiza uJesu. Kodwa wathi yini engayenza ukusiza uJesu? Wathi mbopheleni lapha nimshaye imvimbo 33. Mhlawumbe umeshaya uJesu egcwala imvimbo kuzokwenzeka laba babe nesihle weza ukumkhipha uJesu othandile kuyofa isibaba. uJesu umuntu wazama ukumsusa umuntu ongakholwa na abakholwa babethi akafe to the cross. ama-700 abona ukuthi iblaspheming yakhe theni iblasphemy ngezolo uhlambalaza kwakhe kufanele ukubathi bofanele ukufa. It means labantu abawu-72 bathi lo into engasizakala ngcono afi abazalwane ngisho bethi ngale umuntu ulimithile ngcono ife. Amen. Base singayi lapha sina babona ukuthi akafe. uPilato uthi angashawa 33 stroke. Niyawazi ukuthi 33 bakhona uHIV khona usugar diabetes azike izifo zazingekho emvini yakhe. Ngoba wengazi ukuthi usefakazi incwadi kaIsaiah 53. And it's by his stripes we are healed. Ngemivimbo yakhe siphiliswa saphiliswa noma siyaphiliswa. So ukwazi ukugula usuJesu. Ngoba nawe uphila kwakho bakhona mawuthi ushukela nawe uyakwazi ukuthi ngegama laJesu uphila ushukela. Mawuthi cancer wazi ngegama laJesu cancer. Mawuthi anger wazi ngegama laJesu. Noma stress depression uyakwazi ngegama laJesu uma njani kuhamba. Isolution Jesus. Hallelujah. Lithi umeqeda lapho wasekhipha uBarabbas Jesus. Did you know ukuthi igama laBarabbas was Jesus? But igama lithi Jesus tells a savior. Naye uBarabbas was a savior ngoba wayevulela umbuso wamaRoma. Wayicommunist. Icommunist bishop lumsize.
abavukela umbuso abakhona umbuso labathiwa ngesingisi is to overthrow a government that is ruling the time. Abafuna ukushaya umbuso phansi bafike nentetho. So lo wefuna ukushaya umbuso wamaRoma. Ngiyakuzwa ngoba lona wabona uJesu landelwe iCrowd wayetshela omunye umuntu ozohamba nathi lead us ukuzokethula amaJuda ukuzokethula amaRoma. So uBarnabas amen wayekethula indibazanani amaRoma bayitshela ukuthi uJesu omunye khona lo muntu baba lo wadesithusi bayigaba lo Jesu la walandela uJesu ngoba eyitshela ukuthi esuka ade ikhu kaBarnabas. Wathi Barnabas sala wedwa mina ngizolo mnandi uJesu ngathi khona ithemba. Yabo kuyenze ukulandela ungalandeleli ukuthi uyasisa. Ngani ngilingane kahle bazalwane. Angiphinde ngeJudas. uJudas Iscariot walandela uJesu ngoba ethi uJesu susa kumbuso wamaRoma ekade hamba noBarnabas. So kuyenze ukulandela uJesu ungamlandeleli ukuphila ezulwini. Yenze kulandela ibandla ukuthi hayi ibandla labamuzwa ngethana ngoba ngathi lo msebenzi usiyohlala emsebenzini awudluli ufuna ukuthi uNkulunkulu ufuna ngawo. Nathi mina ngomuzwa ngoba bangithanazela ngaphila usuyaphila phela. Sokuba standela usuyaphila phela. Ingakubona ukuthi abanye abazi benza leso nto noma akazi ukutenza lo. Wangikhulekela ngaphila. Yes usuphile denwa. Nakasazi nje bese ngiphile khona unyafaka kwenze shumayela ulanda abanye nawe. Lento engayinika wena nokunike bona. Uma awugula bafakaza ngokugula kwakho ukuze abanye abagula baphile. Ngoba ungazokwenza lento ukuthi mina ngazi ngenze nje phela kwangizwabela sekwangcwajwa nami ngcwaba usazaphila. Usazaba mathambo umhlophe. Mina nje ubaba nkosiyami wangizwabela emva kwalokho angisazi bese khona unyula emva ungizwabela ukhona funa lo mbuso wezulu okulunga kwawo. Kuze kube khona edown na ulanda abala na uletha abantu abazolanda wena. Ngoba ungazi uzoma ekuthandazelela ukuthi wangithandazela kusuyama la. Ungalifumani nje. Kanti khona okukhulu ongale ungenza ongalokhu nami engazange ngikwenze. You can do more. Depending on you can do what? You can do more. Mhlawumbe mina limited. Wena ungenza kangcono nami. Kodwa ngoba wazi uzothula nje. Bekwashona again bakuzofika bekwashona again nakho akusashona wakhe. Uzawubona umsebenzi kamkhulu ba akushona. Umsebenzi umfundisi ubonakala uma kushonile. Awusashonela uzongibona yini kwena lokushona. Yabo sokushona ukulandela kusuyama kulento. Kufanele udlule ufuna ukunyongale. Ukuthi sengifile eMarashanti. Yini engingayenza kuleli bandla? Mhlawumbe ngibizele nje mina ukuvusa inkonzo yomama. Mhlawumbe ngibizele ukuzovusa ama-auto omthandazo ngebandla. Mhlawumbe mina umsebenzi wami ukuthi ngibe nothando omama abafika bakubone ngibaxhawule ngibagone. Mhlawumbe umsebenzi wakho ukuthanda. Awukwazi ukubuza wena wagcina ngingcwabele. Wagcina ukade ugula. Wama lapho ngqo. Ngakuboleka imali lofuna umsebenzi washo umsebenzi wakho. Awusazi bawuqhubeke wenzeni. You can do more. Hallelujah. Let's prepare besuka uPilato wathi hayi ngilethele ngoba ezo abantu bathi ngikhiphela uBarnabas ayithi uBarnabas straight bani chaza ukuthi Jesus save. Wathi phakathi kwaBarnabas Nkosi yami kana uBarnabas today. Phakathi kwaBarnabas and Jesus. Nikhetha ba. Phakathi kwaBarnabas uBarnabas lo oyipolitician, iANC no MK. No EFF. Julius lo. Nomsholozi, nomuRamaphosa. Nikhethana uRamaphosa, nikhethana umsholozi, nikhethana uJulius kulo Jesu. That's bakhetha labantu. Bathi Barnabas, namanje basho njalo. Ukuzanikaze nami. Abantu manje bethiwa manje khona itoyitoy, bewutontwa kanandabuza Julu ngokuzothola iskipa. Angafuni imali uma yotoyitoy ezobevolunteer. Angabuni makuthiwa yazi mina abantu engahlala lento engisho ngeke understand. Angasuka la eFraser ayemagwaveni lezinyawo angacomplain.
I-distance engangokusuka eLuganda uya kaMamdulazi. I-volunteer lingakhuphe le-ANC. Kodwa makuthiwa khona i-cross night. Yozwa. Anga i-cross night nje nkosi isistim yona ikona uzobedla nekibolo ngokundwe ngasaphinga sosona nekibolo yasema. Bathi uNkulunkulu angasilethela nkosi umuntu kodwa undu waxoshwa akaxoshwanga. Usasempini undu akaxoshwanga simxosha umuntu. Uyena besempini waphuphu. Akaxoshiwe lo. Hayi phela bengithi i-cross night uze la kodwa yakwazi ukuyimove uze kuze. Futhi before bekwazi ukuyeka indoda aqale khona ezebekuseni ezisona. Insime uyahlala kuze. Kodwa mase yokhonza nje i-cross night we ubani uzobeshumayela. Bazi wakhona usibona ukuza ubaba akekho we angila. Ubaba akekho hayi ukukhonza ngobaba. Noma khona ubaba bazidala la. Ubuye kushube kube mnandi usibo we ayosijulukisa. Angi. Athanayo ngoba kubamba uBarnabas. Hamba nevangeli laBarnabas lama-politician eliphathekayo ngama-bishop. Ubefuna inkinga ufuna into ephathayo uyazi uthola indlu umtrust showroom. Uyazi unoforum wakhe. Azohlala kuona kwathi uzohlala ungaphakade kanti uzofela khona. And die go to hell. Uyazi nama-food parcel athola ngoDisemba kwabhekeka. Ngeke uyithole futhi ungatholakala utoyitoyi. Ngoba nalabo abasobe khona bakubhala igama lakhe angatholakala emhlanganweni. Wenza sure ukuthi uyatholakala emhlanganweni. Even now they are still choosing isisu. Bebe choose uBarnabas, bebe choose isisu ngoba ngoyi-politician. They choose isisu rather than Jesus. Wesibo isifiso sami noma munzo ngizenze into ngifisa ngathi ungafunda. Uyevasithi ngiyakufisela futhi ngiyakufisela nje sibo ngifisela sebe afunde ayosebenza noma kuthi ngatholoza nje ukuthi uhleba sekhaya ufaka itende wagcilazeka wazophuka ikolo uthe ushada ikolo sekuphukile. My brother le tanda kusenza ngathi imali ikhona bamzama kwamba medical strong ukubamba itofo lapha la manje kuna amatofo le iblack manje kuna amatofo ishoni phela izindawo bogoba ikolo ungayithatha phi imali uyolungisa ikolo umhlengo uhamba nemoto yomsebenzi entsha sha wathatha yakho idayiswa wayidayiswa wathatha walungisa yakho uhamba ngemoto ewusharp umhlengo waseka umzimba kungangama the moment lapha eba full time umsebenzi lehlala isihlalo esirrounda wavela wakhuphuma wathi ngathi uyalift ngokusebenza kahle futhi umemphambili ethi pha nawe uyathuka ubheka umlilo kodwa nemali. Even ngisho ngithatha umbuzo umuntu uNkulunkulu akampusha ukuthi noma ngavela athola umsebenzi eGod it doesn't matter. Uma ezosebenza ba ukuze athole irespect ayideserve. Ngoba ngeke uzuyithole uyothandazela ukuthi ukhathi ba khona isikhathi la sokunyanya. Sifela umuntu oshumela uthi uyanyanya manje. Abantu engithandaza nje asekho kona kumthekela iblock. Kudlula ibirthday yakho ngazi ukuthi ayikazi ibe khona awaba ama-birthday hambe phambili. Yakho bashumezayo bengaselebrate umuntu. Kuveza ikhanda kuthiwa lasibo kuthiwa baveza umuntu okhula. Ungathi nje le-1000 uzushiye kuba ngiyasebenza ngiyayikhipha uzoyikhipha kanjani ungasebenza ukusebenza kodwa bathandazela. And akekho ubone ukuthi uyabona ukuthi njengoba sithandazela njalo ngoba usuku lakhe lokuzalwa othi ngimthathe ngimiseka eNando's. Futhi iNando's yavalwa ke nakhona iPatros. Angacabangela ukuthenga isibhumbulu sa-200 udla isibhumbulu futhi wena uyiphuza negogo cheap. Ngekho zokucabangela ukuthengela nje u100%. Uhlale wedwa lapha wedwa isigumbu zona kwibed yakho. Kwibed yakhe. Wekwambo oyishisela inyama. Sambuza ukuthi ukhethani. iPatros noma iPeter noma inyama. Wathi ufuna inyama yokosa. Sasidle thina sisomane ikhokho uma siyasikhomba iqiniso sahoda eshaya neqoba yini. Ngeke bakucabange. If you don't work and then have your own money, ukwazi ukusustain uma kuyibhedi yakho umuvu bazalana ngitholakala ngesonto ngiseGoli ubaba ngimtshelile ngikhiphile yoshaya
nidification wakushumayela kuyastressana abantu banemoyo sobathandazela ngisho abangafuni uyakwazi ukubezwa ukuthandaza kakhulu kulo bangafuni ungafuni wakhe kuze kuwe ngathi sathi le enga unayo uze umoya wami awuna enga uyasenza asenza buthi ugolo uyazi ukuthi iphili ibyashaya uyokuzwa lo mawuthi ungakuzwa we are still on the road time will tell phela mina ngakibasha ngithi umpostoli nje angisela ukuthi unamthuthuthu ngabe thuthuthu manje ngisela thuthuthu nomzo uthi mzo so kungcono kuneyakhe imali uthi ngitshela umama ukuthi futhi mzwana ufela isikhathi sokushada mhlawumbe lawo angithi abanye bafente mzwana sebeshada manje mzwana sebeshada umuntu wacabanga amakhona asade wenza wacabanga inkonzo wacabanga imnikelo wacabanga ibhika day 7 wayitshesa abazali bazokhipha 1000 2000 bavele bayibuka umuntu thina yini sesibona ukuthi sisole indoda wena ubona umfazi bonele nathi salinde nathi salindile sizowenzana sokuma 1000 nathi sinezethi inkingi kodwa if yayisebenzela nezinto zakho yosho uphupha usephoma ukuthi uyazi ukuthi umele ibheke mhlawumbe ukuthi uzoshada uyabona lento dinga ngishadile ibheke mafuna akingahayiza umbone ukuthi unomlilo unomlilo uzifuna ukuthatha ungathathi lebanda uthethele umlilo ya encourage ngoba umfundisi angimenyiwe isekhaya uba ngimenyiwe ngabade ngiqedile manje angimenyiwe isekhaya ngitshala ireality ngoba these people are gifted are powerful mhlawumbe nina ngibona ngoba ngingconywe ngoba ngiyamazi njani sengibona egcwele uThixo so bese ethi sifane ngiqale ngijika abafana intona khona abafana ngokusapha ungahambi umene nombaba kunama auto zozubena ngoba sebesutula so bambe kumema ungahambi nombuki sengiyagada awuhambi uma ngoba ngama kwi-altar ubusudela ukufebe kanti la ume khona mina ngimfundi umuntu amemene ufuna nama ngimene bengifike endaweni yakho ngifika ngenhlanhla uma ungimema angisatshisi manje ukuthi mama uzobe ngimenywe endaweni esukuthula la ngabe ngiyakhona ngicabanga imali kodwa la ngithi ngizongenzela imali lapha ngizothola imali kodwa futhi manje uma sengijaha imali kanti angenza ngintando it's about money or you sithathe ulonke bishop bisuku kuba kulo baba uvulakazi noma mgcoba befuna ukungivela isuthi ngoba befuna ungithela isuthi ngo5 ntambama kwaza show service beke into zamasuthi into levo kithi indaba bathi sifuna ukuthenga isuthi athi emasuthi nyawo maningi lethanda lo mama isuthi ngoba ngiyibona lethanda le mali bizo imali isuthi bathi imali lethanda le mali wena ngibonga ukuthi ngicabangeli na unkosikazi bavila kazi bebentanda itext intantelo ngisesa buya ngopastate bengifeyisa ngithi lesuthi edayise ebusuku kanje bathi baba sitestela cha utriuse sewini ngithi phela besina besilungisa ama class check out into la check out ukuthi ukoni order sithandaza ngidlala nebhola sengidlala ibhola nabazalwane abathile ngibabona bafithi ngibenza babe nothando check out singafika zakhe check Hallelujah. Ngiya-advise nawe. Kuba yila uzohlala uexpect izinto bazalwane. Sebenza uyibele nemali yakho. Futhi uma uthi umsebenza awutholi, buze uthini. Akusibo bonke abantu ekushaba full time. Lenze nayo. Buze uxolo nje ubone egqokile eshayile ekhathi eshayile into ekuthengele uma uthengele imali yakho uthisha. Udlala ikeyboard uthisha. Uma ufuna ukushada ngabudget. Angasho ngo December ngiyovela asho manje ithimba zami ngishiswe yini lokho ngoba uyazazi ngihola imali engaka angathi ngibeka imali engaka kuhle ukusebenza bazalwane kuhle ukusebenza ngomsebenzi angiphasisa abantu abangasebenzi bashumayela impela uzokhathala sebenzani noma kuthi samagwini do it mutazi nqamba manje kala ngebirthday yakho ungitshele ngizobe ibirthday yakho ukuthi kwenza ngaleni uma kusembe isithombe nje kuphela khona bathi uma engangenza ngalokho khona bathi nami ngenzela ongenzelayo ekanje uthi uma nami kuyisikhathi sami kukhona abangenzela something nami ngizobe kuyisikhathi sami what about longer afford alisho ibhabhe abanamandla abadonsa abangena manje so nizothandana ngoba ni-afford o-afforda ubaba afforda hayi ukuthi point wrong kuwena
Hallelujah. But sugar, they come to Golgotha. Like Golgotha, it's a place of skull in the way kind. Hallelujah. It was a place that was on hill. In Dao, the Bazalani. Yaise David. Try in the way kind of over. I am calling them up Bible scholars. I am calling David to Baba take over who call over Jesus. I would not go to Goliath, or Tati Canada, Goliath, or Banega, and I knew I didn't have him of one. But I call to Jesus, who saw an essay offer. One, you are exactly best way Canada, the Goliath. But my baby, Bishop Pants, but only can, Mabel X, the man, which I'm a Bible scholars, I wish Bible is a bush of me. Go Abba, Bible scholars, attacks you, the Canada Goliath, as he can't, Adam. But you want them more can. Now, fella, which is so much person cut, first we can't Adam. But Adam was going to them such a get wash a mass of shoot, what I must wash. What I must mean and gay in Jamazan, the Sassunet. I should not Bible scholars. But he can't have Adam. Would you chase Adam? Now I should go and get. But abanye Bible scholars ikhanda lika Goliath loyisikwaga wesikhipha noyedwa lapho uma ngimnqoba nonke ngizosubmita kuthini kodwa makwenza kube thina enginqoba thina submita kimi so bathi uJesu wemphezulu isikhanda sesithi wethi Satan ngizoqeda nawe angazi uthatha ngokubathatha lokuthanda wena uthanda bathatha kaAdam uthanda bathatha kaGoliath bathi uJesu wamaphezulu ekhandithi ngezwe bakuthusa uJesu wamaphezulu ekhandithi namanje simphezulu kwezinto ezasehlula ngesisahluleke bathi uJesu beqeda usho njalo bamemeza esesiphambanweni bathi abawasha abawenzayo wamemeza ephosikokhanda lesitho wamemeza esontabeni wathande wathi baba ubishiyelani nawo wamemeza wathi baba batole bathi bazalwane abajani uJesu alisho bathi baba baxolele into babishop esengaphambili remember zanabazali bano 5 minutes bano 7 it's one belong base besebeqedile over to bishop is loqala show Jesu wathi bazalwane